Nonkululeke sawubona sisi ngazi ngajabula kuba nawe namhlanje uyaphila kodwa ngiyaphila basizo kwena ulabo sisi esakhula sihalela kubibona ngoba beneyifana uyayazi indaba yokuthi ifaca kwakuyindaba enkulu kanjani yebo ngiyayazi lalela uhalele sifune nathi ngathi ngingenza imbobo la ukuze ngibe nesifaca ngoba thiwe intombazane enhle nesifaca yebo uyaphila sisi ngiyaphila kakhulu ma ngithe uma ngabe ngiposta namhlanje ukuthi ngizobe nginawe kuhambo noNkulunkulu ngafaka lapha ku Facebook namanje ngilive ku Facebook wami kuzanele Mbokazi kwakhona bangenayo bathi hayibo udokotela lo wase ladies house yebo bangudokotela ladies house kushuthi nje ngaqala ukuposta khona angazi nami ukuthi kwakwenzakala ngaleso sikhathi because I was so depressed so ngingene nje ngijabula ukuzidlalela nabo ngiphinde ngibaxoxela istory sami okay ngagcina ke sebengibiza ngodokotela okay so nami ngingase ngayibiza ke ngoDr Gasa now uzibiza ngayo udokotela ngiyazibiza because nabo bayangibiza kanjalo yona ndlela basheshe bangibone ngayo udokotela uGasa awusuka nini madoda hayi cha ngiyahlonipha ke dokotela nami bengithi ngibuze ngoba ubungangitshelanga elikadokotela siyahlonipha kakhulu sisi siyajabula ukuthi sinawe namhlanje siyajabula ukuthi uvume ukuvuma kwakho ukuzosixoxela ngoba lana usukuzokhumula ubenqunu utshela abalaleli ngohambo lwakho noNkulunkulu thina ke abanye kwethu ukuthi sihlale silalele bese sibukeze ethi impilo bese siyafunda kuwena sisesikhathini manje njengoba sikhuluma ngo16 days of activism sikhuluma ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nabantwana nako konke sikhuluma ngalezo zinto silanda wena nje ukuthi uzokhuluma nathi ngoba kumina ushaya inyoni eziningi ngetshe elilodwa ngoba ukhuluma ngedepression ngokuphila nengcindezi kodwa ukhuluma ngokukhula kwakho nokuhlukumezeka kwakho bese ke kodwa uba nalendawana engithinta kunazo zonke yesinqumo sikama wakho esenza ukuthi wena ngokwakho impilo yakho ihluke ngenxa yokuthi uma wenza isinqumo akhela umlaleli isithombe uzalelwe kuphi ngizalelwe eMandeni so after ke eMandeni ngase umama engisa kugogo uLundi kusho ukuthi ugogo lamana nogogo kahle kahle ugogo olamana nogogo shuthi uba nomamkhulu umamncane nomamkhulu umamkhulu kama imake sisuzalelwe eMandeni kodwa ubungakanani uyisolundi angikhumbuli but nje uqala kwami ukuhlanipha bengisolundi so uma uyakuthatha uyokushiya kugogo hayi uma wakho umzalayo kodwa umamkhulu wakhe ugogo naye uyokushiya kuyena kungani isizathu saloko kwakuyini ugogo bewumuntu ongakhulumi so ezinye izinto bengasitsheli zona but ke ngithe mase ngikhula nami ngizama ukuthola ukuthi kahle kahle yini eyenzeke empilweni yami ngathola ukuthi uma wahamba wayoshada so meshada washada nomunye ubaba ongena ozalathini then ke wasesithatha eyosibeka ke kulogogo lonake osikhulisile yeah because mhlambe uma ulandela ukuthi benabantwana vele abawu2 abadala kunathi because thina sibawu2 nosisiwami then ke wasehamba ke yosibeka ke sahlala ke lapho then laba abanye behlala la eThekwini emake ngifuna ukuthola kahle uma unabantwana ababili bokuqala abathola komunye ubaba no unosisiwami omdala akamthola komunye ubaba kube wesibili akamthola komunye ubaba kuba owesithathu obosisiwami bese kuba wena nina nabandawonye nosisiwami nabandawonye nosisiwami ngesikhathi uma ethatha wena eyokubeka komunye ukugogo ninosisiwakho laba abadala ababili babehlala naye uma no so nabo babebekwe kwenye indawo yes ngisho nje mamzanele ukuthi mina nje ngiqala nokwazana noma ngimaze vele seshadile and I was very young so istory sakho ukuthi bekwenzakalani before angisazanga kahle because noma ngilandela nje kugogo because ukhona ugogo umzala ula eThekwini la ngisuka khona ozala uma ke manje yes uyethi nje ayi uma wena wahamba wayoshada then wanesakho sisiwami that's the story but okunye ke ugogo wami bengakhuluma womuntu nje ongakwazi ukukhuluma naye usaphila ugogo manje usashona okay all right wakhula olundi ukhuliswa ugogo omamkhulu kamama wakwamukela waba umntwana wasekhaya
ukhule kanjani bekuyikhaya elinjani leli Ngikhule kwaButhelezi esigodini saseMadaka. Bekuyikhaya nje elikhulu, ugogo eshadile kunesithembu khona lebesihlala naye. Then mangikhula besibaningi futhi sizingane because ugogo nje bekuneyingane futhi ezintandane eziningi ebekilisi. Ukukhula ke kwethu ugogo behola impesheni sitheza inkuni, adayisa inkuni, aphinde adayise ingulube. Then masikhula ke kukhona uMalume la ekhaya, kukhona o-auntie, kukhona nje konke abantu. Mhlawumbe ungakafiki lapho umama enishiyile wayethumela okuthile ekhaya njengoba ugogo uthi uhola impesheni, wayesengakanani ugogo lo? Ubesekhule kakhulu because umuntu wa 1924. So umuntu omdala. Umuntu obemdala nje, ingakho ngithi nokukhuluma ezinye izinto kwangelula because usikhulise vele emdala. I remember ukuthi babethi mabengibuza bethi uzalo ba, ngithi ngizalo uMamkhize, babebuza ngoNdlunkulu. Ngithi ngizalo uNdlunkulu kaMkhize bethi no ngeke benengane engaka. Uma ngaleso sikhathi khona mhlamba bekuletha ukudla ubekathumela okuthile. Ubengalethi but kuthe mangiqala mina ukumazi uyelo beza kugogo. Okay. Kodwa nakhona inkinga yayingekho lento ye relationship ukuthi uma wakho lo fikile. Kwakulike nje kufikile kusho ukuthi umama, kodwa noma uyisondeze eduze kwakhe yayingekho into esho ukuthi this is your mother. Yes. Okay. Wakhulela ke kuleli khaya, ubusangixoxela ngempilo yakuleli khaya okhulele kulona. Ngikhula nje kuleli khaya, ugogo ubesithanda kakhulu sonke nje sizingane esikhulisa singenabazali, abanye benabazali. Into ebiyenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uyahamba but bekukhona ukuhlukumeze kokukhulu ekhaya. Uyabona uma uzohlukunyezwa ngamazwi, uhlukunyezwe sexually, uhlukumeze ngendlela eziningi. Amazwi kanjani? Lento ukuthi anisibona abala ekhaya, uyabona ababe bekusho nje lokho ukuthi anisibona abala ekhaya, uma wena wanilahla, uyabona nje lezo zinto ezinjalo. Noma ucela into nje. I remember ngize ngizoya sengifunde high school ukuthi ngangacela imali siyofunda. Then lo malume washo ukuthi sihluphana noma ekubeni uma wethu uyaphila la kakhona silokhu simhlupha simfunana nemali. So nje kwakuningi okuyiqiniso ukuthi benihlupha ugogo ngempela. Yes. Lo bakushoyo uMalume nihlupha ugogo uma wena uyaphila. Yes. Kuyiqiniso kahle kahle. Kodwa ke uthi benihlukunyezwa ngamazwi niphinde nihlukunyezwe nangokucansi. Ya mina ngiyathanda nje ukubhekisa kakhulu kuwe because indaba yami engiyaziyo mina. Mina ngihlukunyeziwe, I was doing ngangenza grade 3. Kusho ukuthi kwaku standard 1 ngaleso sikhathi. Standard 1 umncane kakhulu neminyaka emncane kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngino 8 7 9 lapho. Okay. Yeah. So kwakungekho umuntu nje noma ngingasayikhumbuli kahle indaba but into engikhumbulayo ukuthi kwakungekho kunomsebenzi komunye umuzi. So ogogo behambile bonke. Then uMalume angibize. Angithi ke emakhaya izindlu zihlukile. Uthola ukuthi enye le angibize ngendlini yakhe. Afika athi angimtshela amaphasi umzimba wami. Then ngilapho ke ngichaze ke athi angimtshele umzimba nje ngizilebhela umzimba ukuthi ikhanda leli anehlo yini. So mase ngifika kwi private party yami vela ngizukisho because ngazi ukuthi into engakhulunywa yebo. Angibuza ukuthi yini le. So aqale ke lapho ke wangomula ke wangidlwengula. uMalume lo wala ekhaya. Yes, wala ekhaya. Isikhathi esingakani yenzeka lento? Wayeyenza nje isikhathi eside njengoba ngize ngahamba sengifunda ugrade 6. Sengibona ukuthi kunzima futhi angikwazi ukukhuluma. Awumtshela ugogo? Ngangingamtshela ugogo. Akasoli lutho ugogo. Ngisho njalo ngithi mhlambe because wayesemdala akasolanga lutho. But kubuye nami kungiconfuse ukuthi it's impossible ngoba ngangike ngigula. Kukuthi nje pain ke ngaze ngayijwayela. Ngingasho nje mangigula uthothi ngisho ngaleso sikhathi ube ngihlaphe ngisesikoleni sekuthiwa ngihambe ngekhabe singesho ukuthi hayi gogo ngiyagula. Ngifuna ukuzwa le yokuthi umncane uyingane ubuhlungu waze wabujwayela wawungasho uma ugula ngoba khona umntwana okulalele okusimo esifana nesakho ngenxa yokusaba ukuthi vela ke kuzongilalela ugcina ubugqoka lobuhlungu. Chaza leyo ndawana. Nokuthi ugogo wayemdala. So lamazwi ayikhulunywa ukuthi awusiyena la ekhaya nani nokuthi ke masikhula kuyakhulunywa nje ngezinto ukuthi hayi muyingane into ukuthi akuyikhuluma yabo. So mina iyona into eyenza ukuthi ngigcine sengithula noma kubhlungu noma kunjani
and okubuhlungu kakhulu ukuthi wayesemaye sengidlengulile aphinda ngishaye uma ngishaya ngitshela ukuthi uma ngike ngakhuluma ngalento uzongibulala ngabe mazokushayela ukukusabisa and ngangibona ukuthi ngisho kwayena ugogo nje wayemphendula isinomisi kanjani kube nalento yokusaba ukuthi what if uma ngingasho kugcine sekulimala umndeni kwenzeka nje izinto eziningi because vele kwakumuntu nje ohash and esihlukumeza sibaningi but ngiyathanda ukufocus kumina kakhulu wena wedwa uthi mawufunda ugrade 3 uze waphazamiseka kancane emqondweni nasesikolweni emsebenzini wakho wesikole kwenzekani ngifunda nje ugrade 1 into engikhumbula ugrade 3 emva kokwenzeka le incident ngaqala nje ngangaperforma kahle esikoleni noma ngakhumbuli konke kodwa nje ngikhumbula kahle ukuthi ngaze ngawuphinda and i-report yasho ukuthi uhlakaniphi impela kodwa akazi nokuthi idumephi because ngangasa concentrate eclassini ngihlezi nje ngizenzela opposite nalokho okuthiwa kwenziwa so ngaliphinda ke iclass fortunately ngaphasa ngabuya futhi ngaphasa kahle kuko konke lokhu sikhuluma ngomama kuphela umntwana utholwa umuntu wesifazane nowesilisa uphi ubaba wakho ubaba angikaze ngizwe lutho before aze ashone angizwa lutho nje ugogo wayengayiphathi nje indaba because into ayisho nje ukuthi funda uqede isikole ngoba even kwamanje mawuyeka isikole angazi ngakuthatha ngikushonisepi uyazi nawe kini ukuthi awukwazi so ngicela nje ukuthi ufunde so ngakhula nginalokho ukuthi okay ugogo wayengangifihleli ukuthi akukhona ekhaya Kuthe-ke sengifunda ugrade 6 kwafika incwadi ukuthi yafika kanjani angazi but I remember sibizwa nosisi wami sitshela ukuthi kunencwadi efikile eshoyo ukuthi ubaba wethu ushonile emandini. Then ugogo wasephelekezela ke sahamba safuna safika sifika nje sahlala isikhashanyana kwase kufika ke ibhokisi base besibiza ke bakatshela besitshela ukuthi nangu ubaba wenu. Uyaqala ukubona ubaba wakho? Ngangiqala nje ukumbona. Umbone ebhokisini? Yebo. Bakwamukela kanjani kulomndeni? Awubanga usathola ihlobo sufikile ekhaya ushonile ubaba abanamukelanga nagcina senithola ikhaya? Basamukela noma ke because ngaze ngabuyela ngayohlala khona but ngitheme ngifika nakhona ngathatha uanti nakhona kwa-anti ngafike nje ngahlukumezeka kakhulu because nalento ukumbona ubaba into kade ngisalwa naye kakhulu ingafuni ukuphela emqondweni ngisaba nje ukuthi ukubona umuntu ngangiqala ngayo ukubona umuntu oshonile nebhokisi nje because emakhabe singavezwa mangabe umuntu esefika ekhaya sazivalela endlini so yang-affecta kakhulu ke leyo nto nakhona mangifika kube no-anti ongicelayo athi hawu uyangicela ngizohlala naye ilapho ke nakhona okunesimo esangihlukumeza kakhulu because ngafika kunokhazini wami wayegula kakhulu mamzanele and maye ngithatha mina ungithatha njengomuntu hayi ngizohlala nawe ngoba uyingane kabhuti only to find ukuthi mina sengigcina sengigada lo muntu lo uzogadisa umuntu ogulayo sengigadisa umuntu ogulayo and ebusuku mangilele there was a cousin naye engiharasa ezama ukungidlwengula umzala wala ekhaya uyakhula kuyo yonke lento ubuka lesi simo sokudlwengulwa sokunukubezwa ungazange uze ufune kufika kwenzekani empilweni yakho ukuze ucope ngesikhathi kwenzeka konke lokho emqondweni wakho kwenzekani ushintsha kanjani njengomntwana ohlukumezeka kanjena into yokuqala yenzeka empilweni yami mamzanele mina bengumuntu ongalali uma ngikhuluma nje ngingalali ngisho ukuthi ubheke ebusuku kuze kube sekuseni uma kushaya u3 ubhekile uyawubona u3 uma kushaya u4 ubhekile uyawubona u4 and leyo nto ingihlukumeza kakhulu ukuqala lokho engabona ukuthi no angikho right ngenhlahla ke uNkulunkulu ngoba uyangenelela isimini somuntu ngumuntu othandayo ukufunda ngangithathela incwadi uma ukuthi khona indlela ukuthi ngifunde ngakhula nje nginalento ukuthi hayi mina ukuthonga nginawo so nje makuzoba nento esebusuku ngiyajabula because angizokusithola isikhathi sokulala ngoba mina ngilali then kuthe sengifunda ugrade 7 ngaqala ke ngazingenela ezidakamizweni uyintombazana ufunda ugrade 7 yes udecide ungena ezidakamizweni ubudlani ngaqala kuyibenzini ngibhema ibenzini ngabhema iglue ngadlula lapho ngase ngaphuza utshwala okuyibona engiphuze isikhathi because bengizama ukukhopha empilweni nakho ngingalali uma ngibona ukuthi okay angisezukulala vele akuzukulaleka ngigcine ngiziphuzele utshwala ngikwazi ukulala lo mzuzu utshwala busasemzimbeni
kodwa kuhambe kwahamba kwafika isikhathi la khona notshwala busebuvele buphele nje kuthi uma kushaya u2 utshwala busekho sekufanele kuphinde ngiqale phansi ngaqala ngabona ukuthi le mpilo engiyiphilayo ayisekho right and okubhlungu lento njengoba iya affect umqondo wami ngigcine senginanezifo emzimbeni thola ukuthi ngiyavuvukala ngimncane kakhulu ukuthi bengingaqaliswa amaphilisi eBP ngibe chronic BP ngivuvukala and ngaba addicted nakuwona amaphilisi so impilo yami nje ingakhona ukufunctiona if ungaphuzanga iphilisi sengiphuza noma iliphi ke nje mangithola amaphilisi noma ngaba u4 ngizowaphuza noma 1 as long as emqondweni wami sekisitshela ukuthi leli philisi ngifuna likwazi ukuthi lingisize ngiconcentrate kuyo yonke into engiyenzayo. Uma ngabe sibukazi yakagasa uNonkululeko okuyena osixoxela ngohambo lwakhe noNkulunkulu. Wena uNkululeko ngifuna ukubuyela emuva kancane. Ngesikhathi uqala ukuphuza utshwala. Ngesikhathi uqala ukubhema ibenzini, uthe nensango noma uthe ubale nensango ngibhemile kakhulu ma. Nensango uyishayile, ngishayile nje kakhulu and yona ebengisiza kakhulu ekulaleni. Ikusiza ukuthi ulale. Yes. Ufunda ugrade 7 ngaleso sikhathi. Ngaleso insanga ngiqala ngifunda ugrade 7. Uqala kodwa sengisa high school. Ususe high school. Ngifuna ukwazi ekhaya babethini. Babebona noma wofihla? Because most uphuzile uthola kufihleki. Babebona ngoba ngiyakhumbula nje ngiqala ukuphuza babone ekhaya ukuthi ngiphuzile ngathethiswa and into ebiyenzeka mase ngiphuzile bengiba nodlame kakhulu. Ngiqale ngikhulume ngasho nje ukuthi notshwala bangenza ukuthi kwesikhathi ngigcine sengikhuluma so umuntu mengitshela ekseni izinto ebengiyikhuluma ngabona ukuthi khona into errong but nje ngishayiwe for utshwala mamzanele kakhulu ukhulume manje ubatshela ukuthi ngokuqala nina leyo nto leyo ukuthi usho ukuthi mina ngihlukumezekile yabona ukhulume yonke into engaphakathi kuwena kodwa kuseni awusakhumbuli bese mabekutshela uqala ubone ukuthi lento iyiqiniso kodwa ngikhumbula ngisho insizwa ngoba phela uma ngabe isikhathi esiningi mangabe umntwana ungenabo abazali oncike kubona nabakuvikelayo omunye umntwana uzithola ezilahlela kubafana ngenxa yokuthi mhlambe kwesinye isikhathi ufuna ukulala edlile kwesinye isikhathi ufuna izinto abazomupha zona wenza kanjani wena lapho ngingasho ukuthi angikaze ngizilahlele kubafana nje ngisemncane mina into ebengiyenza bengizama mamzanele benginganqene nje ukuhamba ngiye endaweni ngifike ngicela ukudla uma ngilambile ngiyakhumbula ukuthi ngisongoye ngangihamba nezitifiketi zami uma ngingasenayo imali uthothi ngisukile ekhaya ngafohla ngahamba mangasenayo imali uzohamba ngicelele i-O2 rand lapha erank ngisho ukuthi nkosami angisona isigebengu la ngakabikho ke negama lamaphara angisona isigebengu ngiyeva sithi ongisuke evasithi ngizekele ekhaya ngisacela ngipha lokho engangipha khona uhambe nezitifiketi zami ngihamba nezitifiketi zami uyabakhombisa la emarank yebo ngiyabakhombisa ukuthi nasi isitifiketi kodwa ngicela u2 rand kodwa ngicela ungiphe lokho ngangipha khona ngenxa ukuthi ngifuna ukugibela ibhasi ngiyamuka ngiye ekhaya ongoye uyiswa ubani euniversity mawuqeda standard 10 ongoye kahle kahle ngangisebenza mamzaneli uma ngisebenza la kaSithebe emafemini because ngisebenzile ngasebenza ko mama Sgwili ngasebenza nje ngiwashela abantu ngase ngisebenza la kaSithebe so uma ngisebenza kaSithebe ngathola iboyfriend uma ngithola iboyfriend kwaba ukuthi umuntu o willing even ukuya ekhaya uma lo bhuti sewilling ukuya ekhaya saya ke nje lezi zinto zezizulu ukuthi intombi yafika iqome yenzeni ngayenza yonke leyo nto leyo utheme kusuka ngoba ubefuna ukungilobola umama wasethi lo muntu ngoba kwafuna ukuthi ngiye back ekhaya la okuzalwa khona uma ngabuyela khona ngafike ngasho ukuthi senginomuntu kanje ufuna ngize ekhaya kubo ngizovela uma ngimse sifuna ukulobola ke uma wasethi yekela umsebenzi ngoba uthi ebandeni akuyona indawo eright usho muphi uma yena ongizalayo uma uzala wena yebo ngoba ayikho into engangizoyenza ngingamthintanga yena okay so kuthema sekufanele ulotsholwe wabuyela kuma yebo waxhumana noma wamtshela ngamtshela ukuthi wayesethini kuma akaza ayikho into umama akayivuma nje zangami kodwa wakwazi ukuthi uma lo bhuti seveza ukuthi ufuna ukuvela ekhaya wathi angiyeke ngoba ubhuti uthini ngeke amlobola umuntu ohlala kwaSithebe washo njalo ubhuti angiyekise ke emsebenzini mina ngisebenza la nginokuthi
ngifuna imali yokwenza njani yokuhamba ngiye-varsity ngiya-applya ngiye ngoJanuary 20 isikhala ngingazitholi ebese ngiphinde ngibuyela ngiyosebenzela ngiraise imali ukuthi ngikwazi ukuyoregister. Uma ngikhuluma naye uma ngizibuza ukuthi why ungiyekise emsebenzini because awungisupport ayikho into ongenzela yona athi hayi ngoba ufuna ukuya esikoleni mina ngizokusa esikoleni ayisivumelane-ke kangawokuthi-ke nje kuthe mase kufika isikhathi aqale athi uma sengiyoregister sekufunakala imali ongoye athi ngeke ngize ngimnikeze umuntu odla idakamizwa wena uyaphuza futhi nje ubusuna nendoda angisayingeni useyishintsha manje inkulumo ebeyishilo engiyekisa ngizisebenzele ngavele mamzanele ngathonga hike ngoba ngangingenamali ngaya esikoleni ngoba umama uyasebenza uthisha enzima ngamandla primary school. Uma ngifika khona nakhona anganginaki nje ilapho ke ngamtshela ukuthi mama if awungiregister usungiyekise ukusebenza mina nami kusho ukuthi kuzofanele ukuthi ngithathe izinto zakho nami ngikushisela umuzi ngenza yonke into engingayenza ngoba isenzo sakho siwukubulala impilo yami. Then ke ayike aqale nakhona anqaphazeka angathanda ukunginikeza imali nje asho yonke into embi ke because uma ube nokuthi nje akasithandi yabo ungasithandi into ebeyisho ukuthi noma ugogetha sisambe sekuyena elokhu esho ukuthi mina angingena indaba yenu mina ngashada bongani ukuthi anginikhiphanga nganginayo yonke indlela yokungikhipha so nje banganikhipha kufanele nibonge lokho futhi ngangathi nginizele nginilahle kodwa nginilahlanga nganisa umuntu ozolikhulisa so yini enifuna kumina ngoba mina ngishadile nginesibongo sami nani ninekini. So ke vele kuumuntu nje ongihlukumeza kakhulu manje wena usufikelwa ilamazwi abhlungu kangaka lezinto uzisho kumawakhe uthi uzomshisela umuzi wakhe nezinto zakhe ngoba nakho nawe ufuna ukumzwisa ubhlungu wawuzishisa ukudinwa noma wawucabange ngempela ukuthi uzokwenza. Ngangidiniwe ngaleso sikhathi because into engayisho nje ngaleso sikhathi ngazi futhi ukuthi ngangengiyenze but ngengisho njalo ngoba angifikanga kuleso sigaba usathana umazi ukuthi engakulinga kangakanani but mina ngifikanga wagcina sethini hayi ngizokunikeza ke leyo mali anginikezeke imali ayiphathise kungabi bikho ke right alokho eqhubeka ke umuntu nje vele ongangithandi kusho ukuthi manje njobe nginika lo 3.5 uyisave ekuthenini mina ngingayenzi lento esengiyishilo ukuthi ngizoyenza ngoba ngiyakhumbula nje ngisafika nasesikoleni ngafika ngahlala endaweni ye-security utheme edlula efika lase security hawo wemamdlamini nansi ingane yakhe ithizwe kuwena wavele wayihambela wayithulela. Asimyeke uma ngoba naye unezathu zakhe ezenza ukuthi athathe inqumo azinqumela zona. Mina ngifuna ukwazi ukuthi wafika enyuvesi unethuba manje lokushintsha impilo yakho wafunda yini waqeda? Ngafunda enyuvesi ngaqeda mamzanele nje i-degree yami ye-teaching ngayiqeda nje ngesikhathi 4 years. Uphuza nayidakamizwa nako konke lokhu usukuyekile noma usaqhubeka? Uma ngifika evarsity bengiphuza mamzanele ngiphuza kakhulu and evarsity ngo2013 ngathola umntwana nalobhudane ngingakhuluma ngaye. Uma ngimthola umntwana mina ke indaba kaNkuluNkulu bengingasafuna ukizwa. Indaba nje yokukholwa bekuyinto bengingayithandi ngenxa ukuthi ngiyasikhumbula ukuthi ngangike ngiye esontweni ngihamba ngento ekebhukile yabo ngizibuze sengimdala ukuthi why kwangabe bikho ngiyengizokuthiwa thina esontweni besila nendlala nje uye sazi ukuthi hayi masifika esontweni sofica kudliwa sikwazi ukudla sihambele kodwa ke ngiyakubonga lokho ngoba kwangisiza ngithi uma ngifika evarsity ngamthola umntwana kwathi ngisesibhedlela umntwana esegula kwakuthandazwa ke ngafunda lapho ukuthandaza iyaqala lapho lento ukuthi no man angisenamuntu manje ngizombiza anginayo umama engizomtshela ukuthi ngigulelwa ingane ngapha ngisesikoleni ngiyafunda ngathandaza ngathi mangithandaza angazi ukuthi kwenzakalana empilweni yami ngathandaza ngendlela yokuthi kwathi mase sengihamba ingane yavele ya discharge kwathi ingane isi right ngaqala ngakholwa ukuthi hayi lento kaNkuluNkulu ikhona. So uma ngifika ke esikoleni ngaqala ngaqhubeka njalo nje ngiyasiphuzela anginankinga ngiyabhema futhi insango kwazi ngelinye ilanga nje ngizilalele ngavuka ekuseni kade ngidakwe kakhulu ngahamba kwanento nje ethi hambi esontweni ngaba sathi ngizoyapha esontweni ngoba okokuqala mina nginabazalwane bebengilandelela ngisho kahle ukuthi angifuni nokuyizwa
leyo into engekho mina ngihlupheke kakhulu if ebeke khona uNkulunkulu ngabe yonke lento akazi yenzeke kumina kodwa mayifika lento ethi ihamba esontweni ngaphuma mamzanele njengomuntu nje esuke eyothwasa ngizwe kuthiwa uyothwasa uvela uvuke angazi wenze uyihambele indlela ungayazi ngahamba uma ngifika kwelinye isonto ngafika kukhonzo ngangena khona angazi ukuthi kwakwenzakalani ngizothi umoya ongcwele wayihlile ukhonzwa ngayikhetha inkosi uma ngiyikhetha inkosi wangisiza uNkulunkulu ngayeka ukuphuza ngayeka ukubhema ngawumuntu oyiphilela ngomkhuleko kanti vele ngiyagula nginesikhathi sokuhamba ngiyakubona ukuthi usengikholwa kwakungisiza kakhulu ohambeni lami lasevarsity ngoba ngangike ngihambe nabafuthi siyofunda emagroupini ngifike mina ngiphatha incwadi ngithandaze bese ngithi bafethu angikwazi ukudiscussa angikwazi ukwenza lutho kodwa into engenza ukuthi ngize ngizohlala nani ingoba ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu amandla ami ngeke angangenzeli okuhle yabo so uma ngihlala nani uzoyibona inhliziyo yami ukuthi lento ngiyayifuna kodwa ngenxa yesimo sokuthi ngaleso sikhathi futhi ngase ngidiagnosewe ukuthi ngine severe depression so vele ezinye izinto ngingasakwazi ukuzenza ke ngahlala ke kwangisiza kakhulu khona ngoba kokuqala isikhathi sokwenza zonke lezi zinto zokuphuza ngingasazithoki kodwa ngifuna simtshele umzalwane ekhaya ukuthi nawe ngamhlukhetha inkosi akusho ukuthi wavuka ekseni utshalo ungasaphuzi kwaba isikhathi iprocess uNkulunkulu wakusiza kodwa wayiyeka zonke lezi zinto ebese igqilaza impilo yakho engakusho nje mamzanele healing is a process yeah kwesinye isikhathi ngiyengibona abantu ukuthi umuntu uyarelapse uzama ukubiyeka akuseze uNkulunkulu ubiyeka utshwala uphinde futhi so uyabuyela kubona akusho ukuthi uNkulunkulu njalo akasekho uNkulunkulu akasakwenzela umusa ukuthi indaba ye-healing it's a process and enye into abantu abangayinaki ukuthi kunalezi zinto kuthiwa ama-triggers endleleni makancane kungakafiki kuma-triggers uzibone nini ukuthi yazini nginenkinga kahle kahle ngine-anger ngiyadinwa nginana lokugula kwesinye isikhathi angilali akukona ukuthi ngimubi yingoba khona lezi yazinto ezisemuva ezenzeka ngangadila nazo ngadlwengulwa mina ngahlukumezeka mina ngimncane ngangadila nazo kufike nini kuwena ukuthi ubone ukuthi nginenkinga kahle kahle lento yile abayibiza ngengcindezi i-depression kufike ngalesi sikhathi sengisebenza kahle kahle ngoba ngisho ukuthi nasongwe ngangidiagnose kodwa nginga-understand kusho ukuthi ngine-BP nginga-understand ngisasho ukuthi ngangingafuni ngisho ukudla amaphilisi ayo but mase ngisebenza ila engathi khona okay senginemali angisahlupheki yini into ezongenza ukuthi ngiphinde ngibe nengcindezi ngiphinde ngizibone ngingekho right ngihopeless nayo yonke into kodwa ke impilo ngoba kuyafanele izintweni esidlule kuzo siphinde nathi sidlule kuzona sithole iclosure sazi ukuthi uNkulunkulu akalahlani futhi hayi ngoba wayengakuthanda umntwana yebo wangakwazi ukuzilwela so mangifika ngiyasebenza kodwa iqhubeke lento ngiphinde ngibuyele etshwaleni sengibuyele ngamandla usuyasebenza ngiyasebenza unemali yakho awusahlupheki angihlupheki mamzanele kodwa ebusuku angilali sengiyaqala manje ngiphupha ngidlwengulwa sengiyaqala manje ngiphupha inhliziyo mengibhekile inhliziyo ishaya kakhulu so mengishaya inhliziyo ngize ngibone ukuthi no angikho right ngaleso sikhathi bengikwenye contract eMjindi High School unomama nje engathi ngifika sajwayelane naye ukholwayo ayi naye imangazi behavior yami kuthi ebusuku vele ngimtypele ngimtshela ukuthi mina ngadlula lana la so njengoba ngiphuza kwesinye isikhathi angizenzi njengoba uyungibona ngifike ngicela amaphilisi kwene office njalo ekseni hayi ngoba ngizenza kodwa kunalenkingi so bese thi yena ke hayi isteps sokuqala ake se Dr. Khuphuma siyo check ukuthi ayikho ni damage eyenzekile emzimbeni sihambe leyo process bese thi asambe ke manje siye kuma psychologist wangihambisa kuma psychologist ngaka understand nakhona ngoba ngangingazi ukuthi lento yenzeka kudala mina ngizibona ngihappy kodwa futhi kwesinye isikhathi I'm not happy ngoba nansi lento yenzeke ebusuku nginawo futhi ama suicidal thoughts ngaso sonke isikhathi ngisuicidal ufisa ukuyibulala ngifisa nje ukuzibulala kwesinye isikhathi ngiwaphuza amaphilisi ngokuyitshela ukuthi ngizoshona wase niyahamba niyakuba kodokotela bezengqondo abazokwazi ukuthi baku-assess bathini kuwena kuthake mase sengisebenza ngepermanent ngizosheshisa nje ngase ke sengiqala ibehavior yami emsebenzini ngaqala ngane inkinga ye confusion uthola noma ngiyasebenza noma ngikhuluma nami ngigcina ngingasazizwa kahle
nguthisha njalo ngibona ukuthi mangizoya eclassini sekufuneke ngiqale ngiyofundiswa ngikhunjuzwe yonke into ebese kuma ngikhona eclassini ngase ngihlangana nomunye umuntu naye owayenenkinga ku Facebook sisaxoxa naye ethi ngikubona share story sakho ngicela sikhulume waseke esengintroduce ku Dr. Magubane oyi psychiatrist kanye no Dr. Sibiya oyi psychologist ibona ke abafe bangifundisa ngezifo ezikhona zengqondo bangidiagnose ku depression bangidiagnose ku PTSD post traumatic stress disorder kusho ukuthi kuba i disorder banayo emqondweni after I trauma. Uyazi ngithanda lento esikhuluma ngayo thina khona izinto esizithatha kancane sikhule ezingekho lezi zinto kungaxoxwa ngazo ukhathaze uthola ukuthi khona umama ohlushwa umzukulu ngalendlela umqondo wakhe usucabanga ngenye indlela uhlala ethi akazi ukuthi depression akazi ukuthi lento kugcina kuyisifo angasiyela kudokotela ubone ngathi kuzothiwa ngiyatetema uma ngabe ngenza kanjalo nawe udlwengule umncane kodwa lento ik-affecte uze waze waba mdala uzibona uphuza utshwala ungena kuma drugs mhlambe nama relationships singahambi kahle ubungaqondi ukuthi kanti umsuka walento ile ngishiso lento ukuthi khona abalalele emakhaya babona uanti wabo kumbe umalume wabo enza izinto oyibona omunye kuthiwa jole emdala umuntu athe no 60 umthole ehamba nezingane ezincane kanti khona lento eyadisturbeka ngalesi sikhathi khuthaza abantu emakhaya ukuthi benze lokho wakwenza noma nawe wasiza umuntu bahambe baye kubantu abaqeqeshiwe ukuze bakwazi ukudila nalezi zinto. Okokuqala ngingakusho ukuthi abantu kufanelekile ukuthi balifune usizo ngokwezengqondo. Ngiyaunderstand ukuthi abantu abaningi bebethi uma ngabe uya ku psychologist lifike lithi forgive yourself. Kanti akunjalo. Lapha yana kuyafundwa ngisho nangoNkulunkulu. I think ke bakubuza ukuthi ukholelwa kwini bese bekusa kulo ozokusiza ngalendlela nawe ukholelwa ngayo. Siyafunda even nangeBhayibheli siyafunda nokuthi how do we deal kanjani ke nezinto ngoba indaba ye depression noma ukuhlukumeza umqondo kuyinto ehambi lokho idlulile njalo ngike ngamention indaba yama triggers ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka nje mamzanele ngiphathe kabi enye into engasekho related to ukudlwengulwa engasekho related to rejection ukulahlwa abazali kodwa lento izothi mayengiphatha kabi ebesiyavuka ivuse leyanto kumbe omunye athi trigger yakhe ubeyibukela iTV wabona mhlambe kuthukwa umuntu kumbe ephathwa kabi umuntu ku trigger richela uthola umuntu usediniwe useyakhala kanti itrigger lento eshoyo. Yes nokuba nolwazi mamzanele mina namanje akukho lula njoba ngikhuluma nawe ngiselivini ngenxa yayingcindezi kunezinto ezingitriggerishile but ngoba ngiyazi ukuthi okokuqala kufanele ngihlezi ngiready for izimpi zikhona futhi asazi ukuthi kuyoze kube nemizikho nezimpi endleleni into engiyenza ngihlezi ngiready ngomthandazo ngiyaread izinto esizifunda lapha siyabhala umuntu nje ngafela esendlini ngihlezi ngumuntu obhalayo sinezinto ngishaba sinikeza zona ukuthi makufika lesimo dila kanjeni naso ungazi ugcina ukuyibulala ngiyazi abanye abantu blame umuntu bethi ha ubezoyibulala okokuqala uma kwesisikhathi kunalento okuthiwa ama-ends okuyini ama-automatic negative thoughts evele kufikele njoba sithi automatic kusho ukuthi ungangilimaza mamzanele nje ngamazwi kancane ebese triggerisheka yonke lento le ebese mina ebusuku mangilala noma sengihleli ngiphatheke kabi lento encane ngiphathe kabi ngayo ebese iyafika le thought imicabango engathi ngingazibulala mani kade kwasangihlupheka ngisho ubani bakho and yakubulala iconfidence yakho ikubulale iself esteem ziningi uzibona ungelutho umuntu mina nje ngike ngaba nayo ngingaba suicidal enzokweni njoba ngihlele ekhaya ufisa ukuyibulala yebo kodwa into engisizile ukuthi ngiyabhala amavesi la ngizi-analyze izinto kube nezinto ezingikhuthazayo nokuthi ngiyahlala kuma-promises kaNkulunkulu hlala ezithembisweni zikaNkulunkulu 071613 667 071-613-667 ungangena laphayana ku Facebook wami silive lana nosisi uNontobeko wakagasa uNonkululeke wakagasa okuyena esikhuluma naye ngohambo lakhe noNkulunkulu makhona ofisa ukusho nawe nofisa ukuphawula ngohambo lwakhe 071-613-667
Dragonstrike Extravaganza Music Experience. Ngizabona wonke amakhona ngizomhla ka2 December eBedford Sports Complex. Bozibuse. Ngizobezulu izombophela uBig Zulu NSK. Ngiyathemba ukuthi khona iLadies House lapho. Yanibingelela bomnax. Awubabingelela ngapha batshele officially la. Babingelela. Ofisa singene ngayo ku2024 futhi kulokusengeza injabulo ngoxhaso lweamateur funeral. Ungazibeke ethubeni lokuwina u5,000 Sanibona. Shiye isikhala. Okay. Bhala uhlamvu lwengoma. Siyamuva ke manje sisiya. Sumele ku33665. Kodwa kuyavalwa ngomshado. Abona ama-voice emini. Asiqale bona nje masibuze. Abasebenzi. Ingoma ehlukanisa unyaka ka2023 iqhashwe ngokuziqhenya abawamathole funeral serving the nation. Ingoma Nini? Solo ngiphi inamba yokukhuleka? Oseqophelweni eliphezulu unemibandela. Ukhozi FM iwona umsakazo osemthethweni wengoma ehlukanisa unyaka. Abanye abathule. Ukhozi FM luhamba phambili. Eyokugcina le. Bakhuluma manje. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. #Eshila nemamzanele Mbokazi Nkambule mambokazi umathembe ingoma emlazi laze labuhlungu uhambo likasisi. Uyazi ukuthi uvele ukhale izinyembezi ukuze ukuthi kunabantu abaphile kabuhlungu kangaka. Umama kasisi mina ngibona ukuthi wazicabangela yena yedwa ngoba ngesikhathi ethumini akayifuni ingane zakhe kwakufanele abone lapho ukuthi lo myeni akamthandi. Manga ukuthi uyangithanda ngithathe nezingane zami. Yaze labuhlungu uhambo kodwa siyambonga uNkulunkulu siyafunda kakhulu nathi esinabantwana ukuthi indlela esizihambayo ngesinye isikhathi kufanele sibacabangele abantwana bethu. Mathembe ingoma emlazi. Sizanele njani nesithekeli sakho sizanele yazi yabuhlungu le ndaba kasisi. Inombuzo manje usisi sizanele. Uphi uMalume loyo manje? Uphi umzala loyo manje sikhuluma manje? Ngoba isandla somnedwa ngisho sona asifinyeziwe. Sifana nesikaNkulunkulu ukuthi asifinyeziwe ukuba sisize. Bathi labantu laba bahlukumeza kakhulu. Uphi umama yena futhi? Khuluma noSolomon sisanele eMpumalanga wakwambonana. Amen. Siseshilo mamzanele Mbokazi ngilalela uhambo luka Silana uMagasa ukhule kabuhlungu dadewethu ukhule kabuhlungu ngicabanga ukuthi nabanye omama balalele uma ngabe kwenzeka uficana naleso simo kufanele ukhethe phakathi komshado nezingane zakho mhlawumbe bazophendula nabo ngokwahlukahlukana ngokwembono kodwa mina owami umbono uma ngithi ngiyabuka kahle kufanele ukhethe ingane yakho ukhethe amathumbu akho ukunokukhetha indoda ukunokukhetha umshado bese izingane zisala zihlukumezeka ngemuva. Ngiyabonga mamzanele sizoqhubeka silalela uhambo lukadadewethu uPetho Mzobelo wasempangeni ePort Danford ophinde abe wasemahlongo kwamaphumulo. #Mambokazi ngibingelele ngenduna ngashabalala emsingathophu lapha engubeve isigodi ngila eMdlovana. Ayingeke uMagasi impindaba yakhe inzima kakhulu yabona nje uhambo lakhe libe nzima. Nani ngoba vele nje wazoMambokazi ingane nje engahlali noma wayo. Uma wayo ngeke eduze kuba nzima nje vele impilo yayo. Ayikaze yahamba kahle. Kodwa nje ngoba sekwadlula namhlanje usikile simaka leso serathi hayi akakudlulise nje exosa inhliziyo ezoya phambili kodwa lona ayibelunzima uyaluzwa.
Siyabingelela ekhosini. Oh, siyazi yabuhlungu indzaba kasisi silalele nje Nkosi yami ibuhlungu ngempela. At the same time siyathola sifundo ukuthi bamva bokungabashiyi noma ngabe kunjani. Mina umdali angeke bambantwana ngize ngibashiye ngenza beke ukuthi kunemuntu lengithandzana naye. Uma ngabe athandza mina angathandzi bantwa bami lokusho ukuthi ayikho imvule lengachubeka naye ngako because bantwana bami ngibona betakuqala kunaye. Ya, uhambo nono. Siyabonga kubaleleli bethu abaphawulayo besitshela ukuthi bona babona kanjani. Wesisi uNonkululeko naba bebuza abalaleli bathi uMalume wagcinaphi nomzala lo yaya wagcinaphi. uMalume ukhona ngike ngambona nje kulenyanga edlule bengisedrobheni olunde because bekushoniwe ekhaya. Ungabusasho unganisho negama Nkosi yami. Ungabusachaza kakhulu. Okay, ngike ngambona nje edrobheni kodwa ke ngamxolela ngoba ngithe mengimbona uyena oshintsha indlela mina bengizehlela nje emontweni ngibhakile. Nangakhuluma. Sangakhuluma bengizombingelela futhi because mina ngaxola. Wake wakhuluma kodwa naye. Ngakhuluma naye ngaye. Usukhulule. Sengimdala nje kwasho ukuthi ke ayi bamphikela but yena wabaleka ngaleso sikhathi. Yena ukazi ukhulume naye. Angikaze ngangikhuluma naye wabaleka. Wa decide futhi ukuthi ungalivula icala. Ngadecide ukuthi ngalivula icala mamzanele uNkulunkulu unendlela yakhe yokusiza umuntu naye futhi angimfiseli lutho lobi. Umzala naye umzala uyaphila. Ngiyambona futhi makwenzeka nake naxoxa. Siyasixoxa futhi siyahlala but angikaze ngikhulume nalento kodwa nje ngabhala phansi ngasho ukuthi ngiyabaxolela bonke engathi nje uNkulunkulu engabasiza bafinyelele kwazi neqiniso. Ngoba omunye umuntu ayikho umuntu ofisa ukwenza into embi into engiyifundile. Wonke umuntu usuke kwesinye isikhathi enezizathu noma kuba khona ke lokho kodwa ngeke umuntu uze uyibophele yena. uNkulunkulu unendlela akayomfundisa ngayo ukuthi lapha yena wenza khona lokho awukwenzanga ngendlela but for mina ngi right anginankinga ngiyabakhulumisa ngiyababingelela futhi kuso sonke isimo.